Alishoni ke lingenazo ezalo yamkela ke nazo izindaba ezihamba phambili osukwini namhlanje. Amabombo asebheke Esandlwana.I-Ifp. I-IFP iphinde yakhonya KOLOKUCHIBIYELA. Kanti ke kuzophenywa ngezinsolo zokucwasa eNewcastle. Izindaba ze-1KZNTV zifundwa ke nguSiyabonga wakaduma sanibona. Undunankulu kaZulu inkosi Mangosuthu Buthelezi ufisele amabutho kaZulu uhambo luhle njengoba kulindeleke ukuthi ke abhekisa amabombo Esandlwana enquthu nokuyilapho ke kuyobungazwa khona ukunqoba kaZulu kwimpi ayetholene kuyo phezulu namangisi mhla zingama-22 kuMasingana ngonyaka u-1879. Kwinkulumo yakhe ke ayethule ngaphambi kokuba kudlulelwe esigodlweni sesilo ucetshwayo ndini ushenge uncome isibindi sesilo uMithuzulu kaZwelithini ngokukwazi ke ukumela umlando kaZulu. Undunankulu kaZulu inkosi Mangosuthu Buthelezi ubonge isibindi samabutho kaZulu asaqhubeka nokumela ukuqoshwa komlando wesizwe njengalawo anqoba impi yaseSandlwana. UButhelezi uthi lo mcimbi ngokukhumbula imphefumulo eyashabalala mhla kulwa impi yamaZulu namangisi. Ngiyathokoza isilungu samabandla ngonyama yethu kuba sihlanganisa amabutho ndawonye ngalolu hlobo lapha ukuthi akwazi ukuthi njengoba umgqibelo kuyokhunjulwa usuku olukhulu lunqoba kaZulu Esandlwana kuyise ngiba umfundisi obeke kahle ushamase ukuthi afana namsakhishwa yisilo ukuthi hambani. Ngithokoze kakhulu nesifundazwe nesikhungo saKwaZulu-Natal samafa nocwaningo ukubusana ukuba kwakhiwe umfanekiso athi siwuvula namuhla hlangabezwe. Kuyiqiniso lona ngumzuzu wokuhlangana ndawonye kweyigameko ezimqoka emlandweni. Yoba leya mfanekiso isikhumbuzo simpha abantu ababili abamqoka nababesekhaleni lempi yaseSandlwana. Njengoba umdidiyelo wamabutho enkosi kwakungumnyamana kaNgelele undunankulu wenkosi kunguye owakhipha utshingo wayo kamahole ubahole ibutho elahlasela amasotsha lenqoba ngeyosanqoma eSandlwana. Onke amabutho enkosi ayiphakwa ngumnyamana kaNgelele onkhokho wami. Kanti-ke isilo uMithuzulu kaZwelithini ukhuthaze isizwe ukuba siqaphele indlela yokuziphatha ukuze nezinye izizwe ziyoqhubeka nokusihlonipha njengalapho kusaphethe amakhosi angaphambili. Ngalokhu sinenhlahla nangumntwana waphinda ngena ukhona undunankulu siwabambile amasiko behamba nomkhulu nesilo esingizalayo kubanjelelwa eduze amasiko nenkolo yethu ukuthi sithuthuke siye phambili. Ngalokhu ngesihlalo ngiyacela abantu bakababa ukuthi asibuye isithunzi sethu, abezizwe basihloniphe. Nibonile nathi ukuthi kuyo yonke imicimbi yethu abakhona lo nyaka odlule sibambisene shenge. Abezizwe kukhona ukuhlonipha ababonayo ngathi ukuthi lesi sizwe siyaphila. Isilo sithi yize kuye kwaba-ke nokuphambana kwemibono endlunkulu kepha-ke kufanele kuhlalwe phansi kukhulunywe ukuze kuzoba nobumbano esizweni. Sibambisene nje sizwe sikaMageba abezizwe ngoba bengike ngakusho nakuleli viki eliphelile basibheke ngamehlo amanzi siyisizwe ukuthi siziphethe kanjani nanokuthi lamasiko nosikompilo lwethu siyisizwe siliphethe kanjani futhi silivikela kanjani. Akukho okwedlula
sizwe sikaMageba ubumbano ekuyinto engihlezi ngiyiphakamisa kinina emindenini. Ngiyazi ukuthi kuke wakhona ukudideka okuthe kwakhona esikhathini esemuva edlukulu, singasho ukuthi kuphelile, kodwa kumele ukuthi kuhlalwe phansi. Kuthiwa ukwedlula amadoda kuyabikwa. Ezindabeni ze-1KZNTV kubeka umqondisi Miyeni ngesondini. Iqembu le-IFP lisalokhu liqhubeke njalo nokuzidlela amahlanga okhethweni lokuchibiyela njengoba liphinde ladla umhlanganiso okhethweni la-Ward 9 ngaphansi-ke kumasipala uMtubatuba enyakathweni likaMthaniya. Leli qembu linqobe ngamalengiso kule wadi ebiphethwe iqembu le-ANC engazange ibeke yingxenye yokhetho. Sekuwumlando ukuthi iqembu le-IFP lona elidla umhlanganiso okhethweni lokuchibiyela ku-Ward 9 ngaphansi kwamasipala uMtubatuba. Le wadi ngaphambilini biphethwa yiqembu le-ANC negcina ingakwazanga ukungenela ukhetho kuyona. I-IFP ebifolosa ngobukiswa Mthiyane ibonakala izidlela amahlanga ngamavoti amaningi ilandelwa i-EFF, i-UCDP kanye ne-UDM. Usihlalo we-IFP esifundazweni KwaZulu-Natal uThami Ntuli udlulisa ukubonga kubantu baseMtubatuba abakhombisa ukulethemba leli qembu. Siqembu le-IFP lapha esifundazweni saKwaZulu-Natal sithobeke kakhulu ngokunqoba lapha kwi-by-election eMtubatuba Ward 9 osekukhondolo-ke oluhle lokunqoba ama-by-election esifundazweni KwaZulu-Natal, futhi esithemba ukuthi lolu uphawu lokuthi abantu baKwaZulu-Natal bayakholelwa ukuthi iqembu le-IFP ilona elingaba isixazululo ezinkingeni ezibhekene nalesifunda saKwaZulu-Natal. Sithokoza kakhulu siphinde sithobeke kubavoti balaphana eMtuba Ward 9, amavolunteer ethu nabaholi bonke bebe segroundini besebenza usuku nosuku kuletha lokunqoba. uNtuli uthi ukunqoba kwabo ku-Ward 9 kumasipala uMtubatuba ukhombisa indlela evuthiwe ebheka okhethweni lukazwelonke oluzoba ngonyaka ka-2024. I-IFP ibonakala ilokhu iqhubeke njalo nokunqoba uma kunokhetho lokuchibiyela njengoba ingagcini ngokunqoba kuphela, iphinde ihlwithe namanye amawadi abephethwe iqembu elibusayo likaKhongolose. uNtuli uthi imisebenzi eyenziwa omasipala abaphethwe iqembu le-IFP iyona eyenza abantu ukuthi baqhubeke nokuleseka ngaso sonke isikhathi leli qembu. Esinethemba ukuthi njengoba sibheke 2024 lokhu kuzinkomba eyinikeze ukuthi kukhona ukukhanya phambili eqembu le-IFP lapha esifundazweni saKwaZulu-Natal, ngoba sibona konke iminxa yesifundazwe la kuba khona lenketho yokuchibiyela abantu bekhuluma ngokungananazi ukuthi balithembe iqembu le-IFP. Mawubona nomehluko nje malinqoba uba mkhulu kakhulu. Lokho okusenza sithobe kakhulu njengeqembu le-IFP esaziyo ukuthi imisebenzi omntwana aphinde angene yiyo esagcizelela ukuthi abantu bayethembe i-IFP. Nemisebenzi yomasipala la esibaphetheyo iyona egcizelela ukuthi abantu bayethembe i-IFP. Ukunqoba kwe-IFP kunyuse izibalo zayo zamakhansela kulomkhandlu waseMtubatuba eliwuphethe ukubambisana ne-EFF kanye namanye amaqembu. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Usomlomo kumasipala eNewcastle uThengi Zulu uthi-ke bazoqalisa phansi uphenyo lwabo langaphakathi ngodaba-ke lwekhansela le-DA uConnie Hariram obhekene-ke nezinsolo zokucwasa ngokwebala ewadini yakhe. Lokhu-ke kulandela ukuputshuka kwephimbo lakhe eliqoshiwe azwakala-ke egxeka bomdabu waseNdiya ngokuthi bavotele wesifazane webala elimnyama uThandeka Mhlanga oyilungu lekomidi laku-Ward 3. uZulu-ke usho lokhu emva kwembhikisho weqembu le-EFF kanjalo ne-Action SA ababe nawo namhla-ke ngenhloso-ke yokuzophoqa lo masipala ukuthi-ke uthathele izinyathelo leli khansela ngalezi nsolo libhekene nazo. Ukungacacisi kamasipala eNewcastle kanjalo neqembu e-DA kulesi sifundazwe ngodaba oluthinta ukhansela ka-Ward 3 we-DA okukhansela uHariram mayelana nezinsolo abhekene nazo ezimsola ngokucwaswa wesifazane oyilungu lekomiti ewadini yakhe okuThandeka Mhlanga sekwenze iqembu Action SA kanjalo ne-EFF osukwini namhlanje bamasha baphikisha ngaphandle kwamahhovisi alomasipala befaka ingcindezi yokuthi kuzomela uthatha izinyathelo ezinqala
mayelana nalezi insolo eyibhekiswe kulokhansela. Ikomiti lelam liye lambhalela lam-emailela udadewethu uThandeka ukuthi ke bona ngokubuka ngekomiti lele ele-public participation provisional, what do they, i-provisional report abanayo, what do they want to do ukuthi fanele kwenzeka kanjani. But kuba nembuzo ke salayo ukuthi alright isisekhoti ke lena, but what do we do njengomasipala nami njengoSpeaker ithi into njengoba kade bekhona lapha iqiniso lithi fanele the matter ngoba umasipala ikhansela bengahlangani izohlangana ke ikhansela bese ngifaka on a special item lo daba lokuthi ke nansi into ekhona yenzekile sekuhambe kwafika la. Echaza uthi njengomasipala kulukhona ukuvele bethatha izinyathelo bethathele lo khansela bengakayithole neziluleko zezomthetho ngoba lokhu kungagcina kwabona kubafaka enkingeni. Ngokuthanda kunezinto ayishilo kuleyo ncwadi uthi ucela kwenzekaleni ecourt of which ukhansela Ram wabe sekwenza lokho akushoyo ukuthi uthi yamphendulana naye ukuthi ke uyayixolisa leyo nto. Amaphepha engiwatholayo sengabatshena ke abahlonishwa lapha engisebenza nabo bathi uma mageba nayisisekhodi kanjena kungakuhle sithole advice from kwelegal la masipala ngoba sizozithi sithathe inyathelo kutholakala ukuthi mhlawumbe kukhona esikweqayo. Lamaqembu athi ngokwawo akholwa ukuthi ikhona inyathelo engathathwa umasipala ngokulandela ukusiphatha nokusebenza kwamakhansela. And if iDA ihluleka umkhandlu lo esihlala kuona weNewcastle municipality must take decisive action against ikhansela leli likhona. Ngesinye sikwazi ukuvimba yilokho eDA ngoba iDA sibonile ukuthi udaba noma elaze kusona kodlulile kodwa ayimisela ukwenza lutho vele ke kubona ubandlula alusho lutho kubona, they don't care ukuthi how uThandeka feels ngoba banokuthi bona ukhansela show remorse. How do you show remorse if you fail uku-apologize kumuntu oyena oyivictim? Kanti lamaqembu abesenikeza lo masipala izinsuku eziyishumi ukuthi uphendule mayelana nohlu lwesikhalazo. Kudaba Hospice ngiseNewcastle. Ake sithi khulukuqushwi ezitolo sihlangabeze nakanjani masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele yamukela nazo izindaba esithi yizo ezihamba phambili osukwini lanamhlanje. Amabombo asebheke Esandlwana.I-Ifp. I-IFP iphinde yakhonya KOLOKUCHIBIYELA. Kanti ke kuzophenywa ngezinzolo zokucwasa eNewcastle. Iqembu le-DA linqobe uWard 28 eMsunduzi okhethweni lokuchibiyela ngamavoti ke abalelwa ku-59.1%, lihlula ke i-ANC ekhale ngaphansi ke yona ngamavoti abalelwa ku-26.82%. Lena ke iwadi ebibhekwe ngabovu yilamaqembu amabili njengoba ke le-ANC belizethemba ukuthi ke lizoyihlwitha ezandleni ze-DA. Umholi ke we-DA KwaZulu-Natal uFrancisco Rogers uthi ke bebevele bekulindele ukuthi ke bazoyibuyisa iwadi yabo. Igcinile iDA Ward 28 eMsunduzi njengoba bekuvele kuphethe yona, kepha ngemumva ke kokuxoshwa kwekhansela uLucky Naika owatholwa enecala lezinsolo zokunukubeza. Umholi waleli qembu KwaZulu-Natal uFrancois Rogers uthe bayachichima injabulo. We're delighted as the DA. We predicted we would win it. I don't think that we expected such a great victory, and to push the ANC down to 26% after they had tried every trick in the book with food parcels, repairing potholes, going out into the informal settlement, repairing homes that had been damaged 8 months ago. So we're delighted, and I think again it just shows that the voters are tired of empty promises. They need change, they want a reliable government, and I think the result proves that yesterday. Rogers uthe benza izinto zenzeke lapho bephethe khona. Well, I think the most important thing for the DA is that where we govern, and we always say this, where we govern, we get things done. And one just has to look at Mgeni, what we've managed to achieve in a very short time from taking over from the ANC. And this all leads to 2024, where residents and voters are just really tired of the condition and the circumstances with which they find themselves in this province.
And I think they realize that there is life after the ANC. And as you say, if one analyzes the results that are coming through, I see the ANC lost to the IFP in Zululand yesterday. It's quite clear that in 2024, there's going to be a new government in this province, and it's not going to be the ANC. And I think that's the hope that voters want. Echaza ngekhansela elingenile kuwa-28 uFrancois uthele umuntu othanda umphakathi. Well, Renisha Singh is the elected candidate now. Renisha has done an enormous amount of work in that particular ward. She's a community-driven person. I spent many days with her on the ground, and I was really encouraged when residents recognize her and know her. And I think that's important. And I think it's important now that Renisha gets onto the ground and that under very difficult circumstances in the city of Umzinduzi that's collapsing, that she really puts the voters first and tries to improve the level of services that the collapsing city is delivering. I-ANC Moses Mabhida region ibonge kakhulu kulabo abayivotelile yize igcine inganqobanga. Izindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube, Kiseno Daily, eMgungundlovu. Kube yinjabulo kubazali kanye nesigungu esilawula isikole eSukuma Comprehensive School eMbali eMgungundlovu ngesikhathi kuzokwethulwa uthishanhloko omusha. Kuzokhumbuleka ukuthi ke kwaba nemibhikisho eminingi ngaphambilini ke ngenkathi abazali bekhala ngokungabukhona kozinzo nokucekeleka phansi kwesikole nezindlu zokuhlala abafundi. Laba ke bathe banethemba lokuthi kuzoba khona umehluko njengoba kuqashwe uthishanhloko kulandela ke izincomo zomkhandlu abazali olawula ke isikole. Kubuye ithemba kubazali kuqashwa uthisha omkhulu eSukuma Comprehensive School eMbali. Ilungu lesigungu esilawula isikole uLungile Inqobe uthe kwajabulisile kakhulu lokho. Namhlanje besizile sizobheka ukuqhubeka kweregistration kweingane ukuthi mhlambe azikho ingqinamba ezikhona njengesigungu sesikole sibe sesizithela ohlelweni lokuzothulwa komphathi isikole. Lokho ke okusijabulisile noma kade singekho aware kodwa kube sekusijabulisa ukuthi sizoqala kahle siqale nomphathi okuvele engicabangayo ukuthi abalaleli na wonke umuntu obeyilandela into yaseSukuma ube nakho ukuthi abazali baseSukuma bayamdinga umphathi isikole ozothatha isikole kuleli zinga elibukeka belikuso alise ezingeni elithanda ukuthi thuthu. So singakho ke namhlanje sibe sesiba yingxenye noma kade singazi kodwa ke sibe sesijabula kakhulu ukuthi sekuhambe kwaze kwafika la. Ongomunye wabebehamba phambili embhikishweni kulesikole uthe bazizwa benqobile. Kuthina kusho ukuthi sinqobile. Khani sisazosebenza silekelele uthisha omkhulu ngenxa yokuthi ithina esimfunile uthisha omkhulu emva kokuba igoverning body iwenzile umsebenzi kwase sekusuka sekuthiwa hayi akaqualify. So yalwa ke igoverning body together with the members of community. I was the one who was even there with the governing body. So sinqobile sizosebenza. uMasuku uthe imbhikisho kayizange iphazamise izivivinyo zikaMatekuletsheni. Silindele imphumela noma yini ezofika kodwa ukuthi othisha bazinikelile einsukwini zokugcina ngoba bekade ngatelekwa zonke insuku besiteleka ngoba kunesidingo sokuthi sibe khona ngoba iteleka zibe ka4 kuthina abazali futhi sasikade singaphazamisi ekufundeni kwezingane. So siyethemba ukuthi ingane zethu has done their best. Okungenzakalanga kwezinye ke ukuthi kungaba ukuthi mhlawumbe ngoba ingane had been twisted by ama questions kodwa nje siyamethemba uNkulunkulu ngoba namanje kade sihamba kangaka ingenxa yokuthi we were pushed by the people abebekade bekholwa. Ngiyayibonga kakhulu igoverning body. Laba bathe kwajabulisile kakhulu ukuqashwa kukathishanhloko sebezokwazi ukuthi balekelele isikole sifune imali. Ezindabeni ze-1KZNTV
Ngu-Ayanda Dube, ngisemgungundlovu. Owesifazane wasendaweni yaseNdwedwe obeyisisulu kwesezikhukhula ngonyaka odlule uthi unethemba lokuthi bazogcina bekutholile ukulekelelwa kulandela ke uhlelo lokuhlonzwa kobungako bomonakalo owadalwa izikhukhula owenzeke ngeledlule. Lokhu ke kuza ngemva kokuphumelela obala kwabahlezi ematendeni abathi bakhahlanyezwa izikhukhula. Inzima empilo kulona wesifazane owadilikelwa yindlu ngenxa yezikhukhula njengoba ke ethi usephoqeleke ukuba kahlale ngokuquba emzini yabantu aphinde aqashe. Nakuba ke naye eyingxenye yabayithola behleli ematendeni ngemumva kwezikhukhula uthi ke waphoqeleka ukuthola enye indawo ngenxa ke isimo esingesihle kubantwana ematendeni. Ngafika nje sekudilikile. So ezinye impahla za affecteka ngangaba nazo ezinye izinto ngoba nje ngafika kuwile nje kuwile kanje amanzi egcwele ngaphakathi. Izinto eziningi nje zafa, izinto eziningi anginazo. Khona izinto enginganazo through ukuthi kwawa indlu cause ngoba imvula yayini. Siyarenta la sihlala khona. Sengiqala ukuzwela manje cause kahle indawo yokuhlala njengomuntu ongenayo inhlobo nje. So ingakho ngiyafisa ukuthi ukuthola indawo yami because ngiyazi ukuthi kunezinye izinto ezenzekayo empilweni yomuntu. Umuntu uyathola ukuthi nekwenzakalani ingoba mhlawumbe ucabanga kakhulu ukuthi indawo yokuhlala awunayo. Isikhathi siqala ukudilika ngibike ekhanseleni la ngafika lathumela abantu abangithola emgwaqeni akaze beze bebuye ngaka disaster nekhona disaster ngabhalisa abasangibhalisa izingane ngibhalise nezinto zami ngabhalisa akaze beze bebuye since ke befikile last week laba abala eNdwedwe ngiyaqala ukuthi mhlawumbe kunohlelo nabo abasalenza cause nabo abakabuyeli kuthini ukuthi njengamanje into yabo ihamba igcinaphi. So sisalinde ebonake njengamanje bengifisa sengathi ngathola indawo engingahlala kuyona cause nginezingane ezifundayo angikwazi ukuhlala endaweni ekude nesikole and futhi ngiyathanda ukuthi ngibe nendawo yami. Kuzokhumuleka ukuthi iziko leindaba libeke kabanzi ngodaba lalaba ababethi ke babona bekhohlakele einhlelweni kezokulekelelwa kwezisulu zezikhukhula. Ngemumva ke kokubika ngalolu daba abeyinhlaka kahulumeni bangenelelile njengoba ke bebenohlelo lokuhlonza imizi yalaba ukubona ke ubungako bomonakalo. Kusho ukuthi bese kufika ke abaseNdwedwe nabo baba nemibuzo baye emakhaya bayobheka umonakalo babuya lapho baphinde babuyele isibili bayobona umonakalo. Kusho ukuthi igame ke esibili ngithumela umfana bafike bashutha ke umfana ngitshela ukuthi bathe bazosiza mina ngedwa bona ngeke basizakale ngoba baphansi kwesandla sami. Ngitshela umfana behambe nabo. Okwesibili bathi indle enkulu lena bazozama ukuyiphesha kuze ikwazi ukuthi isebenze ngikwazi ukubuyela ekhaya. Asinakuphuma ku plastic siphinde siyogqibelana eholo. Bekungcono khona sihlala uplastic uma bekuyisabelo sethu ngoba phela kuchaza ukuthi insizakala siyithola masayi eholo. Ube iholo afanele icoshe eqaleni sesanethile. Manje la sesize sakwamukela ukuhlupheka kwakhona. Uma besikhipha abasefana sahlukumezeka. Manje kuhle basinikeza indawo esazi ukuthi izobe usizo kuthina. Manje ayisayilona usizo. Masa stili sawubhandelwa ndawonye. Laba bebeseloke ngokuba osomathuba njengoba ke bekunezintolo zokuthi kabadelikelwe. Iziko leindaba lihambeleke emizi ukubheka isimo laficeke abanye sebenza izaba zokulungisa lapho ke kwakudaleke khona umonakalo. Kugxekwe lapho ke abebesebenzisa lesimo ngendlela engeyiyo. Ngifuna uqamba amanga umsakazi ibhlungu yona lento mhlambe to authority abantu laba okuyibona abasikhohlisile bathi badilikelwe bengadilikelwe. Ngingathi mina kubona lento abayenzile ayikho right cause bavalela abantu okuyibona abanganayo ngempela indawo yokuhlala. Engicabanga ukuthi nene lokho akukho right. So mhlawumbe ngiphinde ngihighlight nayo le esidini lawo umasipala when it comes to ebatholile naye abantu abadilikele. Mhlawumbe ngiyocela ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga mabe interview noma bekhuluma kuphi endabeni bengagagameli bethi abantu abadilikele nabo bengaka verify ngoba ba verify last week yabo. Endabeni ze1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngisithi kwini. Ake sithi khulukuqushwi ezitolo sihlangabeze futhi masibuye.
Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kusijoyina nazi izindaba esithi yizo ezihamba phambili namhlanje. Amabombo asebheke Esandlwana.I-Ifp. I-IFP iphinde yakhonya KOLOKUCHIBIYELA. Kanti-ke kuzophenywa ngezinzolo zokucwasa eNewcastle. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi liwu-17.14 maliqhathaniswa nedola laseMelika, libe ngu-21.12 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane, liphinde libe u-18.50 maliqhathaniswa-ke ne-euro lase-Europe. Koliteke lona lingu-$1,035.50 i-ounce, kuthi-ke uwoyela ongahluziwe ube u-$84.89 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Lo inhloko yabaqeqeshi kwiqembu iMamelodi Sundowns uRulani Mkwena uzishaya isifuba ngokusebenza kanzima kwabo nabona-ke kuyikhona okubalekelelayo ukubalethela impumelelo ebholeni laseNingizimu Afrika. Sundowns ivule igebe ngamaphuzu angu-14 esicongcweni selog ye-DStv Premiership emva kokwehlula-ke omakhelwane baseTswane iSuperSport United ngegoli elilodwa eqandeni ngomsombuluko. Ayikahlulwa-ke emidlalweni engu-11 ngaphansi kobuholi bukaMkwena. Abaqeqeshi abahlukene kwi-Premiership sebeyivumile-ke induku. Bathi Sundowns isivele iwinile iligi kwazise-ke alikho iqembu okubukeka-ke lisazoyibamba. Asikubhekele futhi isimo sezulu. Mbukeli kungako kade sikuphathele kona-ke namhlanje sihlangabeze nakanjani kusasa ngesikhathi esifanayo.